Sanibona nonke. Isibemezelo esiphuthuma kudokotela uLukhelwa Nibingelela. Yasinenkinga ukuthi inombolo la ekhaya ihackiwe. Ihleli kumuntu loqola abantu uyamosha. Sesebenzisa u-0605458264. Siphinde sisebenzise u-0706790880 0706790880. Inamba le efonelekako ephinde futhi iWhatsApp. Sibe nenkinga ukuthi ke inamba yala ekhaya elikhulu kakhulu ihackiwe. So bengisegoli all along sonke lesi sikhathi. Angikho ke eGoli njengamanje. NgiseDurban. Ngisenanda eCongo. Lapha esigodlweni lesikhulu kakhulu. Siyacela ke ukuthi ke abantu baqaphele kakhulu liya namba ka 0739237589. Leya muntu obamba leya phone akusiyulukhele. Umuntu nje oyingozi, umuntu obulala umsebenzi wami, umuntu oqola abantu ababulala umsebenzi wami. So sizazama ke ukuthi lapha kubo MTN basihlanganisele usizo. Basilindisa 24 hours abangapheli. Kodwa akunankinga ke. Bengikuphakamisa kakhulu ikhona ukuthi angisekho eGoli, ngise-KZN, eThekwini, eDurban, eNanda, eCongo, emnqamlezweni emzini omkhulu. La abantu bazokuthola khona bawufona ku-0605458264. Bafone ku-0706790880. Lezi namba ziyafoneleka, ziyaWhatsAppeleka. Ipage ke lisaqhubeka la kuFacebook, the number 27. La uzofika khona uthole khona lezi namba, uthole khona inkulumo ezakhako. Ila khona sikwazi nokuhlola khona online. Abantu bakwazi ukusizakala, bathola umusa kaNkulunkulu, bakwazi ukuthola umusa kalo moya, ngoba lo moya sawuphiwa uNkulunkulu uyisiphiwo. Ungowethu ngoba kuthunywe thina. Kodwa thina ke kufuna singakhohlwa ukuthi ungokaNkulunkulu. Namathongo ke ayahlonishwa ukuze ithalenta lomuntu laziwe, liqhame, lidume, noma kube khona abafakazayo. Kufuna khona inkundla zokuxhumana sibuye sivele. Abantu bakwazi ukubona lo dokotela nje obethu uyahlola, nje bethu uyawuvula umhlahle, wavula amaphupho. Uzwane ngomoya. So manje kubiza ukuthi ke sibuye sivele la enkundleni zokuxhumana. Noma ke phela ezinye zezinkundla zokuxhumana ukubona ukuthi kunabantu abayi-age uthola ukuthi bajabulile, abekho ngaleyo ndlela osukucabanga ngayo. Uma udokotela wazi ukuthi abantu bafuna incazelo, abantu bazokhomenda, bafaka imibuzo esuke i-serious. Befune ukuchazela izinto ezijulile ngokwesintu, bafuna ukwazi ngokuyithunya, bafuna ukwazi ukuthi ikhaya liphathwa kanjani, lilashwa makunjani, kuphunywa makunjani, enyangeni kuyiwa makunjani. Yonke leyo nto manje uthole ukuthi ke ezinye zezinkundla zokuxhumana uthola ukuthi abantu abakwi-age egcwele lapho, bakwi-age yoku-enjoya nokuqhuba usuku. Manje ke thina sisuke singabi right kanjalo. So siphakamisa lokho ke lapha ku-TikTok ukuthi ke uLukhele abantu abashare ivideo, omunye atshela omunye ukuthi inamba kaLukhele enkulu kakhulu eyaziwako nedume wonke umhlaba inenkinga, iphethwe umuntu wrong. Yena uLukhele okhuluma lapha. Abantu kwivoice yala ekhaya bayayazi, nobuso bami futhi bayabazi. Nendlela nje ngidalwe ngayo nesimo engisona siyaziwa. Uyezwa nje bawukhuluma nodokotela wrong. Lo muntu uyaganga, umosha kakhulu. Abantu bangafaki imali kulo muntu. Abantu futhi bangathi babhuka kulo muntu. Kuthi umkhulu usabhizi washa kwacima. Ngenani kule namba ka 0605458264. 0706790880. Inamba le esengitholakala kuyona ya WhatsAppeleka futhi. Ama-SIM card ke ngena 2 kule phone. So wena uqhuma nje la ubona ukuthi kulula ngakhona for wena. Sikwazi ukuthi sisebenzisane nabantu okufuna bangixolele esenza imisebenzi sangayiqede eGoli. Baseyindaweni eziningi Northwest kuphi nakuphi.
kwala eThekwini nabantu besikhuluma ukuthi kufuna sibone nabo makuphela yona inyanga lesibuya kuyona. Asikwazanga ukubonana, bafona ifoni banjwa yihumusha, so bangadideki kabantu. Ngizama ukuthi nami ngibandlulisele ukuthi ababhasope besingakahleleki kahle kwivideo enkulu mhlambe ko YouTube la kuzofaka khona lezi number ezintsha engisebenza ngazo ukuze abantu baqonde ukuthi uLukhele ube nenkinga yenamba. Ngangakholwa ke ukuthi ke khona inamba ehekwako eyifundiswa ke ziningi la ngaphandle, kodwa ke hayi ngiyakholwa ukuthi abazi uthulu zami, abazi uMathina Phoko Skephe Mkethuke Phumzakhe Mzumkhulu ahlupha indoda endala balazi iphimbo lami. Ifoni yami nje uba ibanjwa yimina ngisizwa, hayi kukancane ngisizwe futhi nje leso sikhathi sake safika saphinde sandlula sokuthi ifoni ibanjwe ilabantu abasizayo babhayizisa ingcazelo kubantu. Abantu bagcina bethi ayi umkhulu ukhuluma ngokuthi, umkhulu ukhuluma ngokuthi. Manje ke amaqola akhona yonke indawo, amanye uyahlala nawe egcekeni, abantu bakumoshela umsebenzi, bathuma abantu abawugeza abantu, abaqhuma abantu, abapharazisa abantu, abahambe bawuchela emzini othile, bafike abantu benza izinto ezirongo lapha. So asikaqeki umuntu ke thina, saqeka nje lo oyedwa ohekhi inamba yami oqola abantu. Laba abanye besebenzisana nabo isikhathi eside, cha akabi khona intuthu phakathi kwami nabo, basasebenza ngokuyimela endaweni zabo. Nami ngilapha eMnqamlezweni ekhaya elikhulu eKhoongo eNanda eMatiko area 1 KZN iDurban kuseThekwini iKwaZulu la. Engathi uNatal kulezi nsuku unezinkulumo engathi isaphekwa akavuthwa ukuthi uNatal uzovala noma ukusebenza kanjani, kodwa nje seKZN la sikhona khona. Siyacela kabantu ukuthi ke basherelane lolu daba uLukhele andlulisayo ukuthi cha ngiseThekwini. Baningi kakhulu abantu besikhuluma nabo koGoli kuphi nakuphi, baba nethemba lokuthi hayi umkhulu useduze. Cha, sengiphinde ngikude ngiseThekwini. Ngiyacela ke ukuthi ke omunye atshela omunye, omunye atshela omunye, imndeni nemndeni, nabangani ngabangani, ihlobo ngehlobo, zibhekisane ukuthi uLukhele leya number siyaziyo inenkinga. Nepost lapha yacaca nje ukuthi akukona amapost wami, no DR Lukhele lobhalwe lapha uDR Lukhele Mbumbulu. Namapost ekujala kwaposta mina ngiposta izangoma, post iyoni, post ithombe zami nabathandazi bami nenyanga zami ngisebenzisana nazo. Leya number nje njengoba iya WhatsApp iyafoneleka, lo muntu unombhasope anganimoshi bakithi. Ngoba manje kuyacaca ukuthi impi ayifuni kuphela, izimpi zilokhu zikhona, kodwa ke umsebenzi uma umuhle umkhulu kuba khona osomathuba bahlala njalo baseduze nokuthi baphazamise. So bangiphazamisile ke lapha kwi-cellphone number yomsebenzi, inamba yeminyaka ngisebenzisa no MTN nayo Solomon yazama ukwenza ubulungiswa uyehluleka. Solo banginiko 24 hours 24 hours 24 hours. Siyacela kakhulu ukuthi abantu bafone, abantu bazama ukusondela eThekwini uLukhele bazomthola eThekwini 06054588264, then uye ku 07067908880. Izinamba ozothi mawufona ibanjwe uLukhele, ozothi WhatsApp uphendule uLukhele. Angabi nayo umsizi ozongisiza ngoba isimo sisekanje, ibhizi iphazamisekile, imisebenzi emkhulu yonke ilimele. Ngiyakhuza, ngiyacela abantu ukuthi baphenduke babuye eThekwini, baza kungithola ngakhona eNanda eMnqamlezweni ekhaya elikhulu kwagogo la bazi khona esithangamini somlilo, lapho khona kuhlolwa khona, kuphinde futhi kuhlolwe na online, kuphinde futhi kukhoriwe nezinto. Ma ufonile washo ukuthi ngikithini bese ngicathanisa izinto engakusiza, then ukhoriyelwe usebenzisa lezi number ezibizwa udokotela. Siyabonga kini nonke eSouth Africa, Swaziland nakwi-Afrika yonke naphesheya kuzilwandle, ngoba umuntu omnyama ulukhuni umthola la ungacabangi khona. Umuntu omnyama unzima, uyabekezela futhi unesibindi. Bagcwele wonke umhlaba abantu abamnyama. Siyabonga kini nonke, amen.
isagcwalisa ingakaqedi.